siyakhonza uthi uyongithwala uthi ungithwala na umhlobo wami thithe sonke endlini uthi uyongithwala uthi ungithwala sonke bo uyathwala umthwalo wami hlamvu sakhile sone labafana bakithi boshakele uyathwala umthwalo wami uyathwala umthwalo babo konke awulilisa ntombi Engana yokwazana nomhlobo izakazi yekithathe engana babo mama besonto mamshenge omama besonto Do this. Mama mthiane, konakele kahle. Hayi, ngidlake ngaka yeka. Ngidlake ngaka. Hayi. Bapho mama machinga awubafowethu. Mama machinga, mama umpostoli. Tutu. Alilis. Kodwa omama base Holy Seat. Ilisela wethu. Kokina. Intombi endlini. Tomo. Ziphi intombi? Funguza. Hayi bo ziphi intombi ecaweni? Ziphi? What happened? Wemandeni? What did just pay? Wemsingers? Hey, we're showing. Tomo. Hey, uizulu yesabeka uizulu yabonge. Zulu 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 yesabeka uizulu yabonge. Soka. Baba, Ihlobe. Hayi bafana bakithi. Mana khayeli maningi bampulu babumvelasi babuhlongwa babumthiyane babuhlomuka Nkulu Mthetho babajika obaba besonto
besonto. Ngicela ukubona obaba benyaka baba mhlambi. Ngiyabona obaba besonto, obaba besonto, obaba besonto, obaba. Hey, babkhumalo, babkhumalo, babzuma. Obaba besonto, isikhathi. Laat die kant erop, laat die kant erop, laat die kant. Tudus. Mhlaphu ezantsi, obaba. Mhlaphu phuthuma, obaba. Awulilise mama, awulilise. 1, 2, step up. Songa mo. Step up. Awulilise baba, awulilise to. Hey, babzuma. Unephasika esake saba nalo, hayi kwangalona iphasika. Ubaba ukhumalo nobaba umpostoli beshaya item zama chorus. Angazi nanikephi. Une step ababesenza. Nani kuphe ecaweni. Lalelani bafana. Cela insizwa zakithi zonke insizwe ecaweni. Yonke into ethi insizwa igijime. Usu. Opusambulo bafana bakithi. Sambulo. Dikhona imali elinojesu. Dikhona imali elinojesu. Dikhona imali. Baba linokuhle. Lelihlobe. Naku Sunday school. Wey. Naku Sunday school. Wey. Finish. I'll favor my favor bafana ngiyantshela ngimboshake. Zuma uonezwi simcela la Zuma sicela uonezwi Sunday school awukodwa bapha abazali beingane bakikisi bapha abazali beingane bakikisi bapha abazali beingane bakikisi Izandla phezulu. Nathi worship team yakithi. Senza njena ke thina. Postoli si practice manje lena.
Put 1, 2. So endlini siyaphambili. Sonke wasona. Siyaphambili sonke. Wawungakanani ecaweni. Soqale right sonke but okugcina bafowethu siyagoduka okugcina siyagoduka. Isu umama umpostoli awama. Yekani shout hallelujah.